kuyenzeka ngenye imini insizwa yalapha kaBuhlelezi yaseMandeni. Le nsizwa yangesilo ikholwa, yangesilo iNazaretha, yayingakhonzi indawo. Yayikhonze kakhulu amanzi amponjwana. Kodwa njalo yayithi mayiholile le nsizwa ikhumbule ekhaya, mayifika ekhaya ibheke ukuthi kushodani. Inikeze umzali wayo imali. Iqede ithenge nokudla. Kuthi mayifika lapho bese ibuyele emuva, iyela ephuza khona, iyophuza kuze kuse. Njalo makufika usuku la lokhola yayingakhohlwa ekhaya ukuthi kumele kudliwe. Le nsizwa kaBuhlelezi impilo yayo yonke emva kokusebenza yayihlezi yenza kanjalo. Lento yayo-ke eyithandayo yamanzi amponjwana asehlala ngenhla ngakuyo. Yaphuza waze wafika esigabeni sokuthi utshwala buyigulise. Bathi mabuyigulisa lo butshwala yathathwa iyiswa esibhedlela. Mayifika esibhedlela yahlala yafakwa egunjini kunenkosana. AmaNazaretha ushembalo bangawo athi abantwana bakaNkulunkulu bayathandana. Ayehlezi ifika azothandaza le nkosana ekhona la phakathi esibhedlela. Futhi njalo befike bazothandaza ngekhathi lokuzobona leyo nkosana. Ngelinye ilanga le nsizwa yasiphenduka nayo yawacela AmaNazaretha ukuthi nami AmaNazaretha ngiyacela ningithandazele. Kuphele logulo okuyini. Nangempela abantwana bakaNkulunkulu basondela kuyo le nsizwa bathandaza. Ithandazeni kwabo kwahamba insukwana kwasekuqina kakhulu ukugula. Kwaze kwayehlula le nsizwa yahamba emhlabeni. Themba kahle le nganazenza amen. Ilobile nasehlabeleleni yathi inyama iyidokodo lomhamba. Kodwa umuntu mayedlula lapha ngaphandle ubona abantu abahleli phansi ekhaya. Kunesabelelo futhi esilapha esithi vula amehlo enhlizi, amehlo emphefumulo abone ekhaya. Ezinye zezinto azibonakali ngamehlo enyama amen. Yathi le nsizwa masidlule emhlabeni yasibona ubaba mkhulu. Ayithatha le nsizwa bahamba ibanga elide. Ithi base befika enye indawo enomfula oduma kakhulu. Ayisilo iNazaretha le nsizwa. Ithi masicalaza ebhekisisa lapho phakathi komfula ibona abantu bayaluza babheka le nale. Abanye bahlangana nabafundisi babo beyinkonzo. Bayababuza bathi nina nani ithi niyakwazi la kuyiwa khona. Njengamanje nisikhombi ngani. Bayathetha. Uthi le nsizwa yasihlala onqenqemeni lomfula oduma kakhulu ogijima futhi. Ukulinganisa kwale nsizwa ukuthi lo mfula ogijima yalinganisa njengokuphuma kwamanzi empompini. Ithi mayibuka ngaphesheya bekade kubanzi kakhulu AmaNazaretha amen. Isithi yavele yabona ukuthi bonke kwasekuqhamuka umuntu ngaphesheya. Waphosa indwangu eyinantsuku. Wayefika eqala imemeza eqala bese mayiqeda ukumemeza igama nesibongo isibanibani wakasibanibani. Engene kule ndwangu bese ephumela ngaphesheya ehambe nayo. Ithi yahlala le nsizwa ayibuka lento ithi ngosuku mhlambe lo muntu wayefika kanye olunye usuku vele engafiki isitaba. Ithi kodwa into ayinothisa kulento ukuthi kulabantu abamenyezwa la kumenyezwa amakholwa kuphela. Ithi yona into yavele yangenza ngangayixaka nakuyixaka ngave ngahlala phansi ngangangena nje la kulonkulu. Ithi yathi sahleli ngemuva yasibona komunye emlonyeni kuphuma ulimi oluyibhaqa. Ithi sathuswa yilokho kwasekuzwakala izwi elikhulu lithi yambona lo. Ithi lo wayekhuluma kakhulu amanga emhlabeni. Ababeqamba kakhulu amanga abaweli lo mfula.
uthi njengamanje uzama ukukhipha amanga olimini lakhe ukuze kudlulele. Yabona insizwa ukuthi kunzima. Ahlala futhi lo muntu wavela ngaphesheya waphinde wakhipha abanye futhi. Uthi ngelinye ilanga ngakileke sekafika ilanga lakhe naye wamemeza sibanibani okabutheleni. Awu, futhi yaqala ihlale nje ngenxa. Aphinda futhi bamemeza kwesibili wasengena naye imini wawelela ngaphesheya. Uthi masefika ngaphesheya wafica ubabamkhulu. Wasephenya itshe elikhulu wadonsa iwehle zakhiwe. Wasehamba nalensizwa. Bavula enye indawo engathi iwumgede kodwa uvulwa ngede nje. Bathi mabewelela khona ngale baphumela kwenye indawo enhle kakhulu ehlaza. Ukuchaza kwalensizwa. Phansi kwakune nezindlu ezintathu zotshani. Wahamba ngekhatha Nazareth, amen. Wafika ubabamkhulu nalensizwa kulezi indlu waqala kuyoqala. Kulezi ikhiya zakho wasevula. Awulensizwa mayibona ngaphakathi kuhle ngempela ayikho into esemhlabeni ekade yazi enhle njengalahlobo lalezi. Ingene lensizwa bese uJehova eme ngaphandle ivalele. Yathi sachazwa ilobuhle kwasekuqhuma iphunga likatshwala. Labopha ngenye indlela ngale ndlela ukuthi nasemhlabeni kade ngalazi utshwala ukuthi kunuka ngale yandlela. Wasekuqhuba notshwala la ehleli khona. Wagcwala indlu bonke lobuhle abaphela. Ithi yakhala lensizwa asimemeza kakhulu, memeza uShembe. Ukuthi ayikhumbula avule umnyango bese ephumela ngaphandle. Wasebuza wathi yini mntanami uShembe waphinde wavula wathi yini mntanami. Wathi inkosi yamakhosi la engikhona sekunuka kakhulu iphunga likatshwala. Yathi inkosi hawu wena ngoba usangena imizuzwana emingaka mina ngangihleli enhlizweni yakho. Lo butshwala uphuza insuku zonke mina ngihleli enhlizweni yakho ubunginukela zonke insuku. Wasethi kulungile mntanami waseyivala leyo nto waqhutekela kwezayo. Mayifika kwenye wavula futhi uJehova yangena lensizwa. Yabona obunye ubuhle obudlula lobo basekuqaleni. Yancoma lensizwa ithi le ndlu inhle kanjena. Wathi kusenjalo kwasekuqhuma iphunga likagwayi. Ashintsha le ndlu yaze yaba nomuno. Kunalento le ebasendlini mangabe kubasela kuyo le ngayo engathi ulembu kodwa ihokhe ibamba intuthu. Like kinga le ndoda ngendlela ukuthi yakhala kakhulu yamemeza uShembe wayiziba aphinda amemeza. Wayivulela uShembe wayibuza yini mntanami. Yathi inkosi nginokela inkinga intuthu kagwayi ngengikwazi ukuhlala kuleni. Wathi kuyini lokho ngoba mina ngangihlezi enhlizweni yakho ngihlezi ngokholela iphunga lekagwayi ukuze kufike isikhathi. Waphinde wavala uJehova yakwesithathu kuyokugcina kwaba yikho lokho. Mayifika laphana inhle kakhulu naleyo kugcina ukudlula lezi ezimbili ayibonile. Uthi mayibheka phansi ubone ngathi lo polish obomvu. Encome futhi ubuhle balendlu uJehova phinde ivale eme ngaphandle mayima ngaphandle bese kuqubuka igazi ezandleni kulensizwa. Nalo polish kade ubone ngathi upolish akona upolish igazi naNazareth. Ikhale lensizwa ayimemeza uShembe aphinda ayiziba iyeke khona lapha phakathi. Eze phinde ivulela uShembe ibuze. Wenze njani? Uthi ukhalisa igazi alibonayo uthi hawu liyini legazi elibona kwemizuzwana. Wena njalo uthi mangabe usuphuzile ushaya abantu. Wena ukhalisa into emizuzwana mina ngangibona mihla yonke uphila kwakho lento ngangihlezi enhlizweni yakho. Usiyayithatha ke lensizwa uShembe umkhululi maNazareth. Amen. Iyahamba nayo ayingelona iNazareth maNazareth. Amen. Amen. Kuthiwa kulo muzi maNazareth asilungisela ikhaya imphefumulo.
wahamba nayo wayefika kwenye indawo okwakunensimu ibona uma wayo owadlula emhlabeni uyalila. Efike ibuze lensizwa, efike ebuza uShembe kulensizwa wathi uyambona ubani lo? Ivume ithi umama. Bese uJehova ebuze kuloma wayo ukuthi yini enhle eyakenzwa umntana wakhe esaphila. Ethi lona baba noma kade efuze emhlabeni kodwa ngangalali ngilambile. MaNazaretha asize endabeni enjalo bantwana benkosi. Amen. Wase uJehova ikhumbula MaNazaretha. Namhlanje iNazaretha abonkosi. Kunesihlabelelo esiku 217 verse lesibili.